Cela inhlonipho kimi yobe sengathi sengiyahlanya, kanti yibo laba, kanti yibo laba, yibo abaqeda inhlonipho yami, kanti yibo laba phela, kanti yibo laba phela, yibo abaqeda inhlonipho yami. Mhla kwaphela inhlonipho kimi yobe sengathi sengiyahlanya, kanti yibo laba, kanti yibo laba, yibo abaqeda inhlonipho yami, kanti yibo laba, kanti yibo laba, abaqeda inhlonipho yami. Mhla kwaphela inhlonipho kimi yobe sengathi sengiyahlanya, kanti yibo laba, kanti yibo laba, abaqeda inhlonipho yami, kanti yibo laba, kanti yibo laba, abaqeda inhlonipho yami. Mhla kwaphela inhlonipho kimi yobe sengathi sengiyahlanya, kanti yibo laba, kanti yibo laba, abaqeda inhlonipho yami, kanti yibo laba, kanti yibo laba, abaqeda inhlonipho yami. Bakhiphe inhlonipho yami labafana, batshela ukuthi ngikhona. Bakhiphe inhlonipho yami labafana, batshela ukuthi ngikhona. Bakhiphe ukuthula kwami labafana, batshela ukuthi ngikhona. Bakhiphe ukuthula kwami labafana, batshela ukuthi ngikhona. Kanti ngiyayigxoba inja masengidile, ngiyayigxoba inja masengidile, kanti ngiyayigxoba inja masengidile, ngiyayigxoba inja masengidile, mina ngiyayibona inja masengidile, ngiyayibona inja masengidile, masengidinile, ngiyayigxoba inja, ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 gxoba mina, ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 gxoba mina, ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 gxoba mina, ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 ngiyayigxoba inja masengidinile, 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 ngiyayigxoba inja masengidinile, masengidinile, masengidinile. Inhliziyo etha imsizi umekazi utelimenzisa. Yeli inhliziyo etha imsizi umekazi kunalokhu imenzisa. Uyadela lo mama ongayizalanga insizwa, ngoba uyokhululeka ngosuku lomkhanyo. Owami uyohlalela ovalweni, ovalweni wami uyohlalela ovalweni. Uyadela lo mama ongayizalanga insizwa, ngoba uyokhululeka ngosuku lomkhanyo. Yakhona inkunzi enkomazifuno zakhali hosha gobhoza achitheka ufula maqede bakhala abanikazi bemhlambi yakominye imizi bathi isiphinde yabuya futhi yamagwidi izoqala phansi futhi ibuyise izibani zamanye amadoda. Inkosi ebandla bebisela ngenyonga phezulu maqede yaphenduka umbhejazana isababi ngindlu. Uthula bathula swathula fokana labathi ufuze bani, kodwa vele bayasho bathi umshinga bakho kusenhliziyweni. Nobafulathela bemkhulumela abantu abakayikhonda kodwa mbona lufike kahle besayitshela ukuba uma khuluma kuzwakale maqede kwashintsha ukukhuluma ekugcineni. Qede wadlula kanjalo ufaka kuleyo ndawo maqede yaxede kuleyo. Ikuzi bebeka amabala bathi usici phenduka kube yisincomo. Uma buya bathakeza ubuya njengenqama ihlehla iyolanda amandla uzwe nje ukuthi sibuye kanjani. Yesiginqini ngishone phansi kwelakithi enkandla mahlathi amnyama ngafonela umkhulekela umfokampungose ngathi mkhaya wathi ya. Ngaphinda ngathi mkhaya wathi ya. Ngathi mkhaya awungibolekele umfana wakho lo nangi lo oshaya isiginci kakhulu lo abathi umongezi umfokampungose. Ngifuna nje ke siyoxebula abafana. Sibashaya abafana. Nje ungizwe nje ngigxoba ngaye. Hawus hawus hawus. Kodwa mongezi mfokampungose. Wawuzushayisa okwabhemile mfana. Yazi wavela washayisa okwamntwenziwa-ke manje. Iphinde ngehla ngashona olundo nimahlikihlinga lantu asinqa simende umfo kaNdlovu awubuze nje nawe ukuthi ushaya kanjani lesiginci sakhe. Hawu suka madoda. Ngithi hlala kanjalo tetelelo mfana kashezi uphumule kudala sibashaya ababhem since 2022 siyibambile. Angithi wena uhliphiza mahliphiza untombi simthandela ukuma kwamazinyane. Wena ungumphathi wevolofolo elingenanhlamvu phansi kwelaseDaveyton. Nakulo nyaka ngisakushaya ngayo uthuthane umfo kaNdlovu inkostina naseyidinobheni uyachofachofa. Hey, Gatsheni, engathi usuchofa kakhulu kodwa nawe manje. Yazi uvele ube yi-abnormal vele ubhala umgwaqo wonke. Mabili amadoda kubhaskithi kulo nyaka uqagele nje ukuthi ngiphethe bani. Awu 60%. Awu 60%. Ucela umusa, umfo kaZuma. Awusuka madoda, awubuze nje uqubula kanjani ubhaskithi. Suka! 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 Ngiphinde ngishade ngomfana osemncane. Kodwa uma uze umsebenzi wakho ngathi nje umuntu omdala. Ukhaya, umfo kaMkhize. Awusu, awusu. Ngikeyboard ngiphethe uJJ umfo kaMbuthuma. Useyimi njalo ngilelo langa elishisa ekuseni kusakaze emini kuyobanjani. Inkunzi yamakwinja bayikhuluma khona thi ukhona bafuna bafokazana bathi umafika kuthuleke kuhle kwenkosi yesizwe bathi umehla amlandela ngenxa yokwehluka kwakhe. Iyenanela zonke iy'nkali yakona la bayajabula bonke abantu mabeze yakona ligqiba abafana kanjena. Bayajabula enkandla kwelakithi, bayajabula eMsinga, bayajabula eNquthu, bayajabula kwaNongoma, bayajabula eShowe, bayajabula eBergville, bayajabula eThekwini, bayajabula eGoli, bayajabula e-East London, bayajabula eSwazini, bayajabula eLesotho, bayajabula eGreytown, bayajabula eFayhead, bayajabula eNewcastle, bayajabula kanti futhi nasempangeni. Ungahlala bemgcona bakhuza ugogo bashezi wathi yekeni bafana bakithi inkomo esibhunu leyo. Ngithi qhubeka njalo-ke thonga lami uvike noma kunzima nje kodwa siyofela khona. Inkunzi emnyama bahlule sebegwaza maqede kwalala kungadleki kweminye imizi. Zijabule zonke iy'nsizwa ney'ntokazi ingasaqali mazizwa le ngoma. Unhlekisa umfo kaMpungose, uThibosi umfo kaNxumalo, uSipho umfana kaDlamini eMsinga, uNtokozo umfana kaLanga, uMandla umfana kaNdlovu, uSokaleza umfana kaNdlovu, uCaya umfana kaCaba, uBryce umfana kaMabuza, uKhabazela phansi kwelaseGreytown, uThobani umfana kaNala, uNathi umfana kaNala, uKhetho umfo kaNala, uZolani umfana kaZuma, uSwakho umfana kaNala, uNompumelelo intokazi kaMlotshwa, uAndile Gwamande Nala, uSibusisa umfana kaShana, uLady Max, uMasikananda kwelaseNkandla, uKamuhela intokazi yaseLesotho, Ilanga bayezi, uNomfuni intokazi kaMngoma, uMumbo omuhle wakaMkhize, uSikhova umfana kaMhlongo, uNhlakanipho umfana kaDumisa, uMthoko umfana kaSikhakhane, uThubelihle umfana kaNala, uKabi intokazi yakwaMagwaza, uSiqeda umfana kaNala, umfana umfana kaNala, uMezwa kaNala, uBonawa kaNala, uKhule umfana kaNala, uKhujana umfana kaNala, uMfanzile umfana kaMhlongo, uMsa uBernard umfana kaNala, uMakhanyile waseBhunu, uMlondo umfana kaNala, uNtando umfana kaNala, uMkhulu umfana kaNala, uHasani intokazi kaNala, uSinethemba intokazi kaNala, uNonduduzo intokazi yakwaThusi, uBonisa intokazi yakwaThusi, uGamelithi intokazi yakwaNala, uAmahle wakaNala, uMandisa wakaSithole, uNkanyisa umfana kaNala, uSiphe umfana kaZitha, uSiphe uBovu umfana kaNtanzi, uSidu umfana kaShana, uNdonsi uKhwalithi umfana kaNala, Ucebisana umfana kaShezi, uNathi umfana kaShezi, uMzwethu wakaShezi, uKhayelihle wakanala, uSandisa umfana kaKhumalo, uSifiso wakaSkandi Promotion umfana kaXimba, uZamambo intokazi wakwaMkhize, uNelisani umfana kaCebekhulu, uBoyitumelo intokazi wakwaMoshovu, uOmi intokazi wakwaMlunguzi, u-Amini indodakazi intokazi yakwaHlongwane, uOlethu intokazi yakwaDladla, uSilindile intokazi yakwaDlongo, uZothanda intokazi yakwaKhambule, uThandisa intokazi yakwaMantshanga, uNobuhle Masuku, uNqobile wakaMatha, uphethe ngokuyivuma uBheshwana umfana kaSikhakhane, aphinde athokoza wonke ama-on amarek ngokwehlukahlukana kwawo. Uyathokoza uMaqhudu umfokagcala, uyathokoza uBomhlanhla umfokagwala, uyathokoza uMavavu umfokaSikhakhane, uyathokoza uPhotho umfokaSikhakhane, uyathokoza uZwakushiya umfokaMkhize, uyathokoza uSiyakanye umfokaCebekhulu, uyathokoza uMusho umfokanana, uyathokoza uDVD umfokagwala, uyathokoza uMkheyi umfokamagwaza, uyathokoza uThabo umfokaSikhakhane, uyathokoza uSithembiso umfokamhlongo, uyathokoza uMzwethini umfokamthetho phansi kwasenkandla. Uhamba utshela abantu ukuthi uzombamba, wesicha sami awazi yini ekhaya. Uhamba utshela abantu ukuthi uzomthola, wesicha sami awazi yini ekhaya. Wesicha sami uzomthola kithi, uzomthola ekhaya, awazi yini ekhaya. Wesicha sami uzomthola kithi, uzomthola ekhaya, awazi yini ekhaya. Wesitha sikababa kangikwasabi noma ungakhalisa inyembezi ujabule khona. Ngithi wesitha sikababa kangikwasabi noma ungakhalisa inyembezi ujabule phela. Ngizakushaya ngabo abafana bami abayi-12, ngikushaya ngoBen 10 umfana kaShangase, ngikushaya ngoNkululeko umfana kaMhlongo, ngikushaya ngoSibungu umfana kaMagwaza, ngikushaya ngoPulasi umfana kaNtanzi, ngikushaya ngoSefeni umfana kaNala, ngikushaya ngoMandisi umfana kaNala, ngikushaya ngoSilinda umfana kaNgcono, ngikushaya ngoBhajethi umfana kaDuma, ngikushaya ngoThabisi umfana kaNala, ngikushaya ngoSibhuku Fafazi umfana kaMthetho, ngikushaya ngoSabela umfana kaNtanzi, bathi umuhle umsheshisi, ngikushaya ngoSibongo umfana kaPhakathi. Ngithi vimba ngapha umlabalaba umfana kaKhumalo, nami ngizovimba ngapha, labafana sebekhululeke kakhulu la. Ngithi ngibonga kini nonke abalandeli bomculo ngokungenzela iqiniso, nginje nje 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 kungenxa yenu. Hawu, cishe ngakhohlwa. Eyi, kodwa athi nginiyeke. Foko!